Awukwazi ukuthi uma usuphumile esikhupheni ungikhulume kabi, ukhomente kabi. Maceda masengisindisiwe uthi ama-family art azothini ngama-family ngefake igobela. Azothini ama-family ngomuntu ongakenzelanga kahle. Musana ukudlala ngami nini. Ngikhethile indlela yami futhi awukhola ngizoya khona. Ukuthi ngithini ngezangoma. Akusidole egayileli nale. Lento bengisho ngabafundisi yilento engizoyisho ngezangoma. Futhi angakhulumi ngezangoma. Thandeka musana ukuganga ngami nini. Musana ukudlala ngami. Uphumile ephehlweni. Ngakenzanga next. Waya kwezinye indawo. Bakutshela ukuthi mina nginje. Wangibona amabala uma usuphumile. Uhlalile egulubeni lami. Azanke ngikubize. Uzizele. Ulethwe yile dlozi lakho kimi. Ngikubizanga mina. Waqeda waze waphuza waliphalaza. Uma usuphuzile uliphalaza usuyahamba manje. Usungibhala kuma social media. Usuqedile ke manje. Nginayi comment yakho baby nginasi screenshot sakho. Angikhulumi ngento engayazi. Angikhulumi ngama hearsay. Umndeni wakho uba bothered ngami kanjani kubena zanke ngikenzele kahle. Into wayikhuluma phela wena. Into wayiposta, into wayibhala. Sengisindisiwe umndeni wakho sone concern. Hayibo. Seniyaganga phela nini? Ngiganga ngami nini? Ngiganga ngami ngoba ngithulile. Msana ungihlolela nini? La ngikhona ngiright. Nganisenekile. Bewakuphi wonke lamapanel lawo? Amathwasa akhuluma ngami. Benikuphi? Mzimba okhalimali nonke nyanga eshumi benikuphi? Nami ngayenzi ngana amapanel nikhuza amathwasa nithi aniyenzi lento enenzayo. Nikhuluma kanjani ngosikhatheni ekubeni nihlalile kuye. Sengikhuluma seniqedile. Nani kuphi? Wani ningahlangananga nini? Nathi nyama njengesangoma. Sengiphumile ngicabanga ukuthi ngizokhipha imfihlo. Angayimfihlo engizoyikhupha, engizoyiphuma la. Ngiphume ngedwa. Nani kuphi? Nani ngenzanga amapanel ngani? Nikhuza amathwasa ngento bebathi bayenza bathi bangiqindezela phansi. Sengiphumile manje ngicabanga ukuthi ngiyocindezela nina phansi. Mina nginkomedla yodwa. Ayikho into engayenza nomunye umuntu. Yonke into ngiyayimela mina. Seneza ngathi manje ningikhathalele senakhona ukuma manje amapanel angikhona ukungena ku-TikTok ngokuthula azanke nangimela azanke nangilwela njengasangoma ngihlezi ngisangoma esisodwa mina asikho isangoma mina ngangime noSikhotheni ngaphandle kwakhe ukhehlelezi uyama nami eceleni kodwa naye nje ngoba unophiciphici la ku social media ame nabanye. Alright ngicela ukuphawula ngifuna ukuyitshela Thandeka sami. Yima-ke baby, you are at the wrong panel. Umuntu ogcina ukungitshela ukuthi ngithini kanjani. Ngoba kuwe angisilutho. Ngithi comment yakho nginayo mina, Sikhotheni. Ewawubhalile baby. I-comment yakho secret. Yes, akusi secret manje ukhulumani? Wayiphawula ngempilo yami. Ngiyeke ngiyosindiswa ngisho ngiyenzelanga kahle njengethwasa. Manje mase ngisindiswa number one 2023 ubhala i-comment awufuni ukuthi abantu bakhulume ufuna ukuthi ukhulume one awufuni ukuthi abantu bakhulume ngicela ukukhuluma. Number one angizange ngathi mangiphuma mina ephehlweni ngahamba ngayizindaweni you are very wrong. Akukho la ngaya khona mina ngahlala I think 2 years yonke ngisolo ngimamela idlozi ukuthi lento elingitshela yona is it true or false. Akukho la ngaya khona ngayohlola because I know ukuthi mangizophuma vele ngiyohlola umuntu angeke angitshela ukuthi ugobela wakho ukwenzele kahle ugobela wakho akakwenzelanga kahle. I've never went to anyone ukuthi ngiyohlola ukuthi ngithase kahle na. Into bengiyenza ukulalela idlozi lami ukuthi lento lena bangitshela ngayo is it true or false. Number two uyazazi izono zakho. Number 3 namhlanje sengiyazazi mina ama families aya complain about you. Ngithi mina mawuphuma uthi wena uya kuNkulunkulu so uyeka ubungoma. Don't say ngiyaphuma ngapha ebungomeni ngingena kuNkulunkulu because isounda ngathi thina izangoma noma izinyanga asimazi uNkulunkulu phela uyibeka kanjalo mawukhuluma ngisho. Uthe sengiyaphuma senguNkulunkulu ngicela ningiyekeleni. So ngithini ufuna kwami la ngicommente khona it's not a secret. Ngiyabazi vele ukuthi ngitshele ngisho ngitshela ukuthi ngithini ngisho manje ngitshele baby. Ukuthi ungathi wena sengiyaphuma ebungomeni ngingena kuNkulunkulu as if
ebungomeni uNkulunkulu akekho. Kodwa that's your thought. Into iqabangayo wena ukuthi ngithe ngathi amadlozi awekho. Angishongo ngomlomo wami. Akusiyi-secret angithi nami ukuthi ngiphumile ngale ngila. Azange ngithi mina ubungoma bukho. Azange ngithi amadlozi abekho. Into icabangile. Uma ngithi ngiphuma ngapha ngiza ngapha. Kumele ngithule. Azange ngithule mangikhonza ubungoma. Angeke ngize ngithule futhi uma ngikhonza uphuma ngapha uza ngapha kanti uNkulunkulu bekangekho kulomnyanga bakho. Mbuze Thandeka baby. Buzo Jehova. Mbuze wena manje. No, buza wena ngithi othi uyaphuma. Mbuze baby. Kulomnyanga bakho na. Mbuze sithandwa sami ngenkulu inhlonipho. Buza wena uJehova esigodlweni sakho ukuthi uNkosi ukhona na. Ukhona uJehova esigodlweni ingakho we pray for people and then bayaphola. Ingakho before sizohlola abantu we pray. Ingakho wayuza kimi umbuzelana ngisho ukuthi ukhona wena because uthi wena uyaphuma ebungomeni. So ngikubuza ukuthi mawuthi uyaphuma ebunyangeni kanti so uthi wena ngiyaphuma ebunyangeni ngiza ngapha kuNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu akekho yini ebunyangeni. Wena phela abantu bayibuke ngathi lento lena ushiya manje ubumnyama uze uthi ubunyanga bunobumnyama. Kusho wena. Kusho wena ngobumnyama. Even ku podcast yaka Mac G you said it wathi wena ubunyanga bunobumnyama angifuni next ngihlanganisa nobumnyama. Inkinga yakho you are selfish. You are very selfish. Ucabangela wena uyi-one. Kanti mina ngicabanga ngizalwe nani na? Ucabangela wena uyi-one. You don't think for other people. And manje sofuna ukwenza ngathi izangoma ziyak-attack. Izangoma zik-attack. Ngizalwe nani na? Izangoma manje they are attacking you. Izangoma zik-attack. Izangoma azik-attack. Wena uyasandela ngokuhamba. We know God. uNkulunkulu siyamazi sonke. Ukwazana nenkosi uJesu. uNkulunkulu sonke siyamazi gogo. Yini angry ngihambe nezikhwama zenu kenhle. We are not angry. Ngihambe nezikhwama zenu. Mina ngiphakame because now uphakamile. Ngiphakame because now I'm not angry. Thandeka lalela ke sithandwa sami ngiyakuhlonipha yezwa. Thokoza gogo. Wena kumele uhile ngaphakathi kuwe yezwa angihambangana next yakho. Mkhonza uNkulunkulu wakho ngendlela yakho. Mkhonza indumba yakho ngendlela yakho angihambangana next. Asengena bantabami. What you believe in, I will stick to what I believe in. Wangibangisa ukuthi ngithini. Nabafundisa zange bangibangise ukuthi the time ugobela abafundisa zange bangibangise. So nje ngiyekeleni kunozimzimba ubhutwenu nonyanga esu. Azange ngibuzeke. So ngena wena manje awumethonga lamazizi awuvele nawe lo uzawubonana uqashile awuvele yazazi izindlela wena bowuzihamba ngisho ungayihamba lakho likuthumele kanjani yazi mina amadlozi wethu yabona mina idlozi lami kugobela wami if idlozi lami belingithumele emntwini onobumnyama yebe nyolithuka yonke why idlozi lingithatha lingifake emntwini onobumnyama why idlozi lingihlalise 8 months ku nonsense wena idlozi lisithumela kusikhotheni wena tumi ngokusa kwakho wasikusa kwakho yabo thina idlozi lisithumela kusikhotheni ilanguage ngamkhuzi miyekele okay sisiyabona comment Thandeka phela mntana ngokwa ngithi ngokwasedlozini umhloniphe uma wakho mntanami Kehlelezi cha akakhulumi ngiyabonga Thandeka nami ngiyabonga gogo ngiyabonga mntanami Thokoza mkhulu yebo lalela ke wethonga lamazizi awukhulumeke akukhulume sekuzokhuluma mina sesizovala ngifuna sivale manje sesizovala nishaya kophela madoda ngifuna ukuvala ngenye into la khuluma thonga lamazizi Thokozane makhehle thokozane khehla lami cha umuntu mayenza idecision ngifuna ukukhuluma lapho mina ekhaya I think ngikhule kunyanga ubaba uyanyanga umama benyanga wena usindisiwe ngasindiswa yes ngasindiswa ngamisa amathenda umthatha Butterworth uyangasi ayithathi imali
yima kancane Khehlelezi ungayilapha nyama khizana ngiyaxolisa manje sengisindisiwe kwahamba isikhathi ngokuthi ubaba nomama bangithola in fact ubaba washiya umama pregnant kanti uyephehlweni ngifuna ukuyibeka lento ya nawe ngathi uyakhona lapho ya wathi umama sinye isikhathi eyobona ubaba Sibele ushaye khetha lami uqede nje uyegcineni ngoba sesizovala ukuthi ke naye iyambamba le yeah I think ukusindiswa kwami ngisindiswe 2005 angishumayele futhi ke kakhulu I know the Bible nomnikelo uthathe khethe ungappreciate I know everything about the Christianity therefore ngokukhula nangokusabela ubizo yes Lord I think mawungena obungomeni ungena ngenxa ye calling akukho mnandi ukuhlala emzini womuntu hallelujah ngikhulume ngoScottheni uScottheni wenza i-decision yakhe nami abazali bami bathi wenze i-decision yakho mntanami kodwa uyazi ukuthi Thanda ukushisa mzalwane ngiyashiselwa manje man uzongipholisa ngiyashiselwa la ekhaya unobizo la ekhaya ngathi mina bayabheda because izinto zazimnandi nje nami nginabazalwane so angifuni singene kubazalwane singene esangomeni kodwa today ngisangoma yes yebo makhosi yebo mkhulu hayi ngokuthini eDlamini nawe eMadlamini sibalikhulu most yabantu bakaDlamini ke i-calling ithanda ukubabiza kakhulu nizo understand ugogo uScottheni unendaba zakhe azidecidele zona yedwa ngoba une meeting yedwa angifuni ukungena kuye because into I discuss yedwa herself angeke ngikwazi ukungena kuyo angeke ngikwazi ukungena ezicathulweni zakhe but into eyodwa nyanga yeshumi umuntu uyarespectwa ku decision yakhe exactly sekuvukulako lungaka njengoba sikhuluma naye khona ngcono uunderstand ubunyanga usayo experience ukusindiswa masikhuluma kuphakama inyanga kangaka sekuphose kulwa ulaka phezukwakhe lobunyanga kanti umuntu mawumenza elfowel uthi all the best manje gogo uScottheni I want to say all the best may God of peace bless you what I can say into engimfisela yona nje ukuthi simkhulekise uNkulunkulu abe naye singabe simxeka simnikeza ixinzelelelo uyalazi Khehlelezi uxinzelelelo ngokwaXhosa amen into endiyaziyo mna wayethu omunye ugogo ngisakhula ngikhulele eSwazini wathi awunqanda emva zawunqanda phambili ngimile lapho Khehlelezi enkosi mhlekazi Scottheni mntanami sikuzwile konke sakulalelisisa kwaze kwawushaya manje u10:30 kodwa akukho phela ukuthi indaba singayiqala siphinde singayiqedi njengamanje sesivala nyanga yeshumi igama noDlamini Mzimba uKhalimani noThonga lamazizi ngizokhuluma into sengiyavala banikeni bafowethu amanamba abantu Mzimba uKhalimani bawuthola ngoba into engizoyikhuluma ngizovala manje ngizovala futhi ngigijima kakhulu ngizovala ophethe ama popcorn ngiyazi abantu sebebadle baze baphela ama popcorn babuka iShowmax lesidlalayo la ngabe siyenza senzani
kodwa ke ekugcineni meqiniso sihlale kulo sikhombisa uSikhotheni ukuthi sihobani as long as much as enamandla kaDlamini nathi kumele simkhombise nathi sinamandla wangakithi ngiyangizwa ukuthi ngithini Sikhotheni number 1 mntanami lalela idlozi lakho linamandla kakhulu ukhona umuntu oke wathi engena la wathi Sikhotheni Thani angisasebenzisa umuthi ngisabuyela ngapha emanzini noma ngisafuna into yami yamanzi angazi noma ugogo nolwandle noma ubani kodwa la uma siloko sikhuluma noSikhotheni uthe umoya oyingcwele kimi la uSikhotheni bekufanele ngabe ngithi mina ikhona into ekwatise idlozi lakhe noma angazi noma ushomane nabantu abarongo noma uhambe waye endaweni erongo njengoba phela inyanga zihlala zinqamla sihlala sinqamla phela vele sifune sicobelelana ulwazi noma sihlala sifuna ukunikana izinto kodwa ikhona into erongo la uSikhotheni ayithathile idlozi lakhe ngilizwa liphimisa amathe lithi thu akuhlambulukile lokho asethu umoya ongcwele la kimi uSikhotheni namanje mayithi yena uhlehlile angazi la bekumele ahlukanisele abantu kahle noma mina bekumele ngimtshele ngithi no yazi la ikhona into uSikhotheni engizwa angathi uqhele esigodlweni athi ake sime kancane lesigodlo ngoba aqheli yena aqhela lelidlozi njengomuntu angathi usayohlambuluka noma usayoyihlambulula yena ikhona into okumele ayiwasha ihlambulula phinda athi mayibuya athi angeke ngiphinde ngihambe noma kubani ngoba lezi zinto azivumelani nami kodwa manje la kurongo mayibeka yena ethi ngithatha ibreak angazi phela noma mayohlambulula usezohamba unomphelo kodwa vele uzawubuya angazi mina uyabuya nini Dlamini udadewenu noma umntwana wakini ikhona into naye athe mayiloko ehamba wahamba wangathi kodwa ikhona into ayithintayo erongo angazi noma uyangizwa iNdlamini sengitshela yena manje seyavala manje Dlamini khuluma nomntana wakini uvali mic bukani ke labantu bakaDlamini banjani awumengani Mzozo baba kaLilithi cha gogo Sikhotheni engicelayo ukuthi uma ngabe laba abasindisiwe sebefuna ukusibukela phansi thina befuna ukubukela phansi umsebenzi wethu njengoba bade benza kube sengathi thina esakholelwe emadlozini angathi asikho kahle la emakhaya ubakhuze njengoba ushilo naqala wathi wena ngokwakho angeke ukhulume kabi ngokwelapha mina uyazi akaze ngene mina ko life abasuke benawe ngicriticize noma ngenzeni nangelilo ngiyaqala mina ungena kula into engiphathe kabi mina ngikhuluma ngoDlamini osisi wakho obhuti wakho osisi wakho yileyo ukuthi kunabantu abasindisiwe noma abakholwayo asebesibuka njengomata thina wokusule mase bekhuluma lapho ngaleso sikhathi kuthiwa Jesus wadla Jesu washaya abasathane yonke lento ade yangiphatha kabi mina ngoba singabantu and akekho umuntu ofuna agxeke omunye wena wazi uphawule uthe wena ngeke ukwazi ukukhuluma kabi yilokho nje siswami insizwa yakwaDlamini engingakusho mina ngiyabonga bafowethu ngicela udedele abanye ugogo Sikhotheni mudedeleni yathi ingoma yathi bayangibiza mudedeleni moyekeni nimhlukumezile nyanga namjikela wajikelwa abantwana bakhe wajikelwa yonke umuntu waguliswa yizo zonke izinto wahlangahlangana nje engqondweni yonke into namhlanje sikwazi ukubamba ngaye amaphaneli nanko bethi mfake nanko ithuba Kanyamba ugogo Kanyamba uyavela la uyabhala ukuthi ucela umfake iDr K ufuna ukuvela ingane yakho uzofika afuna ukulwa hayi ngeke akaveli kimi ngapha vele sesiyabhala kunogobela wami khona mina ayengene la kunogobela wami khona ngidele ake that is why akaveli ngapha kimi akakhuluma akakhuluma uSikhotheni ngikhulumile mina akakhuluma uSikhotheni ngiyafisa ukukhuluma
Kodwa the way kungakhona ngibona ngathi imele ezilimaze ziyetsheni. Yo. Ngibona ngathi imele kungancengane nje enhloko nje. Ngibona ngathi mhlambe ukezehlisa kwami nokuthula kubonakala sekungathi manje kunento engifihlayo. Sening accuse kakhulu futhi niloku nithi uSikhotheni uthi ngingasho angakhulumi njalo. Njoba ngishilo ukuthi ayikho into engiyikhulumile embi nezangoma. Futhi angadaba ukuthi amathwasana ami akhuluma athini ngoba angibabizanga nje enhloko. Akekho umuntu engafaka ibhodi ngathi ngiyathwasisa keze. Anginamsebenzi nje futhi. Angendawo. Umuntu ozekama unendlela unesikhathi sokuthi ahamba uma uphatheka kahle njengasemjolweni uyadivorce uyaresigna njengoba nathi sidivosile emshadweni. But into engizonitshela yona hlukanani nayo. Ngenkolo nje futhi inhlonipho hlukanani phansi nami. Ubunyanga abuqali ngami. Uthi ubunyanga anyeke buze buqedwe yimi. Ngi1 phezulu kwezangoma ezingaka. Phuma nje phansi kwami. Angikaze mina ngamemezela ngabiza izangoma ngisese isangoma namhlanje ningikhulume kabi ngiyisangoma ngiyangikhuluma sengiphumile nifuna ukuthi kuze kube njani ngize ngikhulume ini yile ngifuna ukuthi ngize ngikhulume mina yabo mina ngiyohlezi ngihlonipha abalandeli bami ngoba yibona abangenze ukuthi ngibe yilento engiyona. Asewuphilela umoya mntanami, asewuphilela umoya sidlule emoya. Asewuphilela umoya. Asikho isangoma mina esisothi ngimile nsingama noSikhetheni. Yiko ngithi namhlanje ngiyama ngithi phumani kimi. Ezinye izangoma namhlanje ziyakwazi ukukhuluma kodwa azikaze zama ngeenyawo. Into engizoyisho ukuthi phumani kimi. Musani ukungihlokoloza to an extent ukuthi nise nifuna ukuthi ngize ngikhulume. Ngicela ukuphuma kini ngakhandanga ubudlelwani bokuthi sima enemy. Angifuni ukuthi nibe izitha zami. Asingayimixini lapho. Kodwa mangabe izofika lapho angisabi lutho futhi ngayimikisa. Ngi1 njoba ngihlezi ngi1. Ningeza nonke niphelele. Singayimikisa nalapho. Angifuni ukuphuma ebungomeni kube nomsindo kodwa umsindo ubangwa yini ngumsindo ngedecision yami yempilo yami kanjani zangoma yini lengaka engiqabanga ukuthi izoyenzeka njoba ngasasisona sangoma yini lengaka phumani kimi eyami lempilo. Uma ngabe ngenza okubi ngizojeza ngendlela ekahle ngizojeziswa ulo wangidala akusizona izangoma esinenqumo ngempilo yami zazi ngekho mangithwazi azikho namhlanje azingayifaki empilweni yami. Abantu bayalwa bakhankasa angaze ngibona izangoma zenza amapanel zithi phumani kuSikhotheni angaze ngibona izangoma zihlangana zithi Sikhotheni akoyeke lokhu nalokhu mhlambe abantu bakanje angaze ngibona izangoma nilungisani nina senenza ngathi nibambene ngami anithandani kwanina musani ukwenza ngathi nazwana ngami anizwani nina anifunani nina. SokuSikhotheni manje senenza ngathi nazwana ngiyekeleni uma isijozi wesami uma ngisile ngizosela mina uma isijozi kuwesami kuzojeza mina anifunani nina senenza amapanel manje senazwana ngoba naku anizwani nomuntu oyedwa. Mkhulu Dlamini ngenkulu ukuzithoba
abafundisi uma bekhuluma ngezangoma banelungelo ngoba nani nakhuluma ngabo. Bayekeleni. Abafundisi abayenza ama-panel ngani. Bathi phumani kithi cha. Bakhuluma ngani e-pulpit. Nani khulumani ngani ngabe esigodlweni. Anikwazi manje ukusukuma nikhankasa ukuthi abafundisi abayekele ukukhuluma ngani kanjani nani nikhuluma ngabo. Iyekeleni impi yenu nabafundisi angeke iziphele icedwe yini. Ngoba mina kanti ngoba engizoqeda impi engaka yezangoma nabafundisi South Africa yonke ibukile. Abafundisi abaqala ukukhuluma ngani manje? Why nizoyenza ngathi abafundisi baqala ukukhuluma ngani? Abaqala bahlezi bashumayela ngani mntanami kulate asewuphilela umoya. Bahlezi bakhuluma ngani bahlezi bashumayela ngani yini lengaka? Bayekeleni mkhulu. Bayekeleni. Ningiyeke nami nginiyekile kahle futhi sihlukene kahle ezandleni angilwi namuntu mina. Akuliwa lana gogo. Hayi noma ngilwi ikhehle nethi ngibika into esandleni ukuthi asihlukaneni kahle ezandleni. Nawe nje noma ungena ku TikTok ngiyaqabanga ukuthi uyangena usikhotheni this izangoma zikhuluma ngosikhotheni this izangoma zikhuluma ngosikhotheni yini ngibulale bamba. Nembala ngiyaqala manje ungena nje ukukhuluma ngosikhotheni. Sengisho ukuthi uma ungena ku TikTok uyangena izangoma zenza ama-panel, izangoma zenza ama-panel. Namhlanje mina senakwazi ukuthi anginadlozi ngiyifake kodwa the timing ngithwasisa nanithulile. Namhlanje sengifake. Ngiyaphinda ngiphikelele ngoba futhi kumele siphikelele emoyeni umoya mawukhulumile. Umoya ngalo uyakhuluma sikhotheni. Umoya ngalo ukhuluma ngawe mani la. Umoya ngalo uthi kimi angifuni into engathi ijazi eliyelo liphinde libe red. Wathi khona into okumele ngabe wena uthola abantu basePostoli straight noma abantu base St John's kube sengathi bakusemanzini straight kube sengathi khona induku eyinsimbi oyiphatha. Mina ngazi noma uke wayohlola noma ukonomfundisi oke wakuhlolela wangaphandle kwezwe yini wamuzwa kangcono kunathi. Yazi la kukhona umfundisi ade kufanele bese ngathi uhlangana nawe mall noma uhlangana nawe kwenye indawo akutshela indaba zakho kabuhlungu uzuthi no nami ngiyaya kuleli sonto lakhe ngifuna ukuyothandazelwa. Wathi moya no man ikhona into omele silahle kabi esigodleni sakho ilandile kodwa lento mawuyilanda njengomuntu angathi kade uthi nawe ulwa nezitha. Wathi uNkulunkulu idlozi lakho laphika kodwa manje mawubuya ubeka le nkulumo uthi wena namanje sengithatha lo mkhakha uthi moya wena kumele ngabe siyakukhulekela kakhulu sikunxusele siyabathandaza siphinde sikunxusele sizinyanga. Ngithi kunempe enkulu obhekene nayo enzima kakhulu ongafanele into siyithathe light ase ukhulume mntanami ngizwe. Ayi mina ngithi kuzo zonke izangoma ngicela sisodwa esizoma singihlole nqa land of line simenqi manje sithi sikhotheni nanki manje ngiyaphinda ngiyaphikelela ngikhiphe man asengikhiphe lezi zinto man mhlamini ngoba manje i-challenge emnandi le asengikhiphe leje. Ngiyaphinda ngiyasho impela straight ngcono ngife ngithathe lezi ikhwama ngiyilahla ngcono ngife asengcono ngithola izigubhu zami ngithwale ekhanda. Uma uyakhuluma Dlamini uma ukhuluma kabi ngosikhotheni straight ikhona inkinga Dlamini eningaloke niyithatha kancane kodwa uthi umoya ngcwele lo muntu asimsemanzini kube sengathi ikhona into straight esiyoyilanda kabusha ngoba ukhona into eyibhidani solid engihamba siprofite ethi into omunye umuntu ayithwasa noma waphuma endumbeni yakhe wabuyela kodwa wawucaphuna umhlabathi. Yazi ngizwe izinto ezijika kabi lo muntu mayiloko ekhuluma lana wathi umoya ngcwele kodwa namanje bekufanele sikhulume ngothando lwakhe kodwa singeke sikhulume ngalo ngoba ngazi ayitshela ukuthi no sikhuluma ngendoda yakhe wathi umoya kukhona indoda kodwa lokho imphosa ngamabutho ngathi mina ubani lona Jehova wayefuna ukuthi ngabe uthandana naye oyinyanga athi umoya kukhona umuntu oyinyanga nokucasulile okushela ngomtho lokumphupha njengomuntu angathi ngazi ukuthi kanti indaba wenza ukungcola wena ungaka ngoba ngishilo mos ngathi angikufuni. Wathi uJehova lo muntu lokho ebade ephethe isibuko uthe umoya ngela sikhulume Dlamini sesiyofika endaweni yase Utrecht angaze eUtrecht ngiyofuna bani ngoba
kukhona umuntu omshayayo uScotteni ebese hambe drive imoto ngibona imoto eyi-double cab yaka-Toyota njengomuntu angathi lo muntu udriver ayofika eDandi aphinde asuke aye-Utrecht wathi umoya ongcwele naye lo kukhona lapha-ke yohlola khona wayobanjwa ngizohlolela umuntu ekhuluma isingisi wathi umoya ongcwele kunomfundisi noma ngathi noma umfundisi noma uyini okhuluma isingisi wakhuluma naye uScotteni wathi le nto kodwa uzoyinqoba ngomthandazo naye waseyayithatha ngoba namanje lo muntu umhlolela into ekhona hayi ngeke mani hayi ngeke asekavume profit manje hayi asekavume manje ngidlalele manje semoyeni manje la mina ukhulume nalo mntana kini mani akayeki inkani ngeke phela Sesami khona bathi bayibukela ubuhle bukaScotteni nje lapha kuma comment bathi asebame ngobuhle manje abasabame ngani ngobuhle sanibonani mina ngithi oh hello hash Karamaima chomi Karishma. Oh Karishma we host Karamaima awubele Karishma yeah. Ninjani? Yaphila. Ngiyaphila ngokuhlonipha abantu abadala ne. Mina what I came here ne to this platform is to say ukuthi I'm one of the people who was following uGok Scotteni in terms of ama rituals and stuff, and honestly speaking sangisebenzela. Yabona. So ngase ngaqala ukubona ukuthi kahle kahle uScotteni ustrong. Angithi uScotteni igama lakhe uTumi, but uScotteni ulomphethe. Yabona. So ngase ngaqala ukubelievela uScotteni lo omphethe. Yabona. I was going through a lot in my marriage, but because of this lady's rituals, izinto zami saba right. Ngiyaphinda sisi Karishi. So Karishi lalela lo muntu isekhona lento akakhuluma iqiniso kubantu uScotteni khona into ayisebenzisile engahambisani nedlozi lakhe. Baba Dr. Kencela ungizwe. Mangabe uTumi makakhuluma uyamlalela ukuthi uthini. Uthini nazangoma angaze namchasa njengoba kuyisangoma. Angaze navula ama panel nithi niyamchasa. But manje because of yena sekakhethe another journey. That's when you guys are starting to open ama panel ngokuyeka kwakhe. Ngathi mina I think ngimzwe kanjalo. You understand? So mina what I wanted to say is that ugogo mangabe khona iphutha leli alenzayo kule decision leli le ayithathile. Remember ukuthi wavuka uScotteni. So uScotteni uzosiveza amphanishe ngendlela yakhe or ambuyisele empandeni isikhathi masesifikile. But yena as a person uTumi uya decide ukuthi I'm leaving this, I'm okay with this because of some challenges that I went through. So mina I 100% support your decision, Tumi. This is your life. You understand? You know ukuthi isicathulo sakho sishisa wena. That's what I'm saying. Isicathulo sakho sishisa wena. And I cannot come here and say I'm against your decision. But what I'll tell you is that Wang Caesar Sisi is strong. Just know that. Ngiyabonga. Ayikho into engikhiphile ukungomeni ningizwe kahle. Ayikho. Ayithi ngithule. Hayi, philela umoya manje noma ungabaleka. Philela umoya manje. Dlamini ngikhulumile. Dlamini ngeke ngangcone ngezilahle zami ikhwama ngeke mina. Akasale sephilela umoya manje. Akakhuluma ngaloko edeja. Uyabona ucasha ngomune manje ngeke Dlamini. Dlamini ngilamlele nyonyanga yoshumini ngizwile ngitheni. Aseni ngilamlele niyamzwa lo muntu uthini. Asakhulume manje. Angeke bafowethu ningangidlela amandla. Ningangidlela amandla ngiphila ngeke. Nani ngaboni ngithathe ngikhona la. Ngithathe ngikhona. Ngicela ukubuza umbuzo kini nonke la nezinye izangoma eziphumile. Isiprofito usibona uma sesenzakele noma uma siza? Ngokubuza. Ngiphendule. Isiprofito usibona masenzeka noma masiza? Umoya ubona into eseza, umoya ubona into eyenzakalayo, umoya ubona into esenzekile. 3. Mina
ngabe izangoma ezingabi kulama panel ebawavulayo babengaboni ngani ukuthi uSkhotheni uthi yena uzosindiswa mhla ka2 April 2025 bayenza ama panel before ngicabanga ukuthi kuyadinga futhi nokuthi Skhotheni ubuye uzojoyina neMK ngoba usizela ngepolitiki manje ngingakwazi deyaphi ngithi mina philela umoya wena uyabaleka ungenisa ipolitiki manje uyasidida udictionary manje uyidictionary indaba edida abantu ake ngiphendule K unombuzo othi kena ke izinyanga zazingaboningani ukuthi uSkhotheni uzoyeka ngemhla ka2 April. Amen. Impendulo yami ithi uSkhotheni wayesekhaya noma waye kwakhe sasingeke sigijime ngokukamoya siyongena endabeni zaSkhotheni nasemagcekeni aSkhotheni. Yeah. Cha ngiyala mkhulu. Ngakufana uSkhotheni ngeke sizokuprophetha into azobuye ikhulume ku social media. uSkhotheni nangabe kufanele ngikhulume naye kufuneka ngikhulume naye in private not ku social media. Manje indaba nikhuluma ku social media ningakhulumi private. Ake ngibuye lana umuntu okhuluma ngoSkhotheni othi uyekelani ukuba isangoma umuntu obengamfuni mhlumbu uSkhotheni usefuna ukulwa ngaphansi kwegama laSkhotheni noma evula ipanel noma ebiza ama followers etshengisa uSkhotheni ukuthi bengingamfuni sengiyamfuna ngoba seyiyeke ukusebenza. Umuntu okufanele ehlola uSkhotheni ukuthi nomhla kaSibanibani uSkhotheni uyayeka umuntu olandela into zaSkhotheni noma azomtshela ukuthi uSkhotheni ngibheke ehamba ngifuna indaba zakhe ngifuna ukuthi uSkhotheni uthathe isinqumo sakhe nengelosi yakhe wakhetha uNkulunkulu wakhe umkhulu wakhe wathi no ntombazane yami sebekuhlukumezile hamba uyophila ntombazane yami bayagadla benza yonke into hamba mntanami uyophila ngendlela ozophila ngayo. Mkhulu mina wena wenzile akekho umuntu oke wangigadla ngiyisangoma ngokwenkulu nje inhlonipho. Akekho umuntu ongihlukumezile. Angihlukumezekanga. Angikhethanga lendlela ngoba ngihlukumezekile. Ngibe nemibuzo ngaphenduleka. Kwaphela ndaba nje. Mina into mangenza ngiyenza ngoba iyenziwa. Mina ngithwasa ngoba kuyathwaswa. Angithwasa ngoba ngibona social media. Mangithwasa ngangana social media, ngangana ngisho WhatsApp. Uma ngithwasa mina. So imibuzo ebenginayo imibuzo engiyibonayo imibuzo engakhona ukuphendulwa ngisho izangoma lo omphendulile ngase ngisabela kuyena nazo ngoba ukwazile ukuba nezimpendulo yezinto ebengaphenduleki kuzona nazo uyayibona into engishoyo mina mkhulu angihlukumezekanga mina nazo ke angithintekanga angilimalanga nazo ngizwe kahle inceba lami mina alikho ngangazivela inkosi ukuthi uyinkosi nomsindisi. However manje angifuni ukumhlanganisa namuntu ngoba uyena ongiphendulile nazo angiphendulanga isigodlo futhi into engizoyisho ukuthi isigodlo singisebenzele ayikho into embe engizoyikhomba ngesigodlo nangizwa bagogo inkinga ukuthi lama panel nale nkulumo enidalayo yizo lezi ezibanga ngathi manje senijoke nina bekumele nimiyeke uSkhotheni ahambe nithule nithi tu kube ngathi futhi akahamba. But the more ni create ama panel kusekubuka ngathi manje sekunento ekhona le uSkhotheni ayibalekelayo kanti akusinjalo. Yekani uSkhotheni
uma ngabe melashayise akashayise yedwa bakwethu Yeah. akashayisa akahamba ayoshayisa etrainini uSkhotheni akashayise itrain impela manje ngoba usuya phambuka. Yeah. Into engitshela yona mina ukuthi the more kwenziwa kanje it is the more ubunyanga kuzoba inhlekisa. Yonke into engiyenza manje into engangikhuluma 2022 to 2023. Musana ukufola kule trap thulani uma ngabe ngenza iphutha kuzabonakala egcineni. Ngase ke igogo ngiyabonga ngoba sikhuluma nje kamnandi. Ngase ngiba nenkulumo bese uphumile la. Engifuna ukuyibuyisa futhi game 2. Umkhulu bekhona noDlamini bekhona. Ngayikhuluma le nkulumo ngabuya ngayo. Ngathi umuntu nasesenza into akayekwe. Ngase ngithi uxabana noma ungazwani kwabantu abasindisiwe nabantu abayizangoma. Umuntu osindisiwe namhlanje unomuzi unemoto uyazi ukuthi wayithola kanjani. Uyazi kungani elapha ekhona. Nangabe umunye wakhula kubo kusindisiwe kukhona umuzi wazwamkhulu uyazi ukuthi kungani ehlale kulowo muzi. Ngase ngibuya futhi endabeni yabantu abayizangoma. Namhlanje uyisangoma ukhehlelezi unomuzi namhlanje una yonke into ngaphansi kwani kwedlozi unikezwe ilidlozi lakhe namhlanje waphumelela ngaphansi kwedlozi. Kungako ngathi noma ngathiwa uthi ukhehlelezi namhlanje mina ngisangoma ungasithathi ungathi ukhehlelezi wrong ulapha ekhona uyazi ukuthi ubekwa yini nejika futhi ethi mina ngibuya ngapha uyazi ukuthi futhi kungani abantu laba bamlandela ukuthi akaye ekusindisweni kwakhe noma kungani eholelwa yilo moya omholela kuwo ukusindiswa. Isinqumo sithathile gogo siphume ngaphakathi waba nemeeting inhliziyo yakho waba nemicabango yakho wabona izinto ngesikhathi ezenzeka ngaso abangakujaji. Nomuntu oyisangoma nomuntu osazophuma futhi eyoyeka eyongena elokhuzeni ekusindisweni abangamjaji. Ukusuke ekhuluma lento engaphakathi enhlizweni yakhe uyazi ukuthi uzoba ngani namhlanje sekujika futhi lezo zinto uzobuya ngendlela azobuya ngayo. Ngibuya kulokuthi ingakho bengithi entweni eyenzakalayo mina nje kuzinto ke zezinto ezineke ziba nenkulumo esikhathi esiningi angeni kodwa engifuna ukuchazela gogo angihluleli mina ungena kwakho futhi ngeke ungithole ngithi ngizokhuluma ngithi shi cha hayi ngiphe inkosi yami fuel ayilishiyele ngikudla ngobonda mina amapanda phansi okay nkosi yami ayikho nje lento Dlamini ayikho nje ayikho ngizogula mina la umoya uyongigulisa ngihlole kakhulu la uyangibalekela uyabaleka futhi uyosithela. Ngiyamuzwa into engifuna ukuyisho ubuzile usisi wami ukuthi umuntu mayehlola ubona into engakenzeki noma isiyenzekile noma isazokwenzeka. Ake ngimtshele mina into ezokwenzeka manje kusuka manje kuyaphambili. Ngicela sisi wami uyinothisa lento noma ngabe siyenzeka. Abantu abakuphethe okokuqala ngeke bavuma ukufike baphathwe lapho yakhona. Angikwazi uyokhonzaphi angikwazi uzokwenze njani kodwa abantu abakuwe ngeke bevuma ukuthi bafike baphathwe. 1 2 Ongenzeka ukuthi kungekudala kuyoba khona ibandla eliqondene nawe uma ngabe kuukuthi lento ngempela uyayiqinisa. Makwenzeka Khehlelezi usisi wami la insizwa yakwaDlamini ivula ibandla ningathuki iloko engizokusho kuphela. Angisho ukuthi nange enikini ikhanda it's fine kodwa lapha yakhona lapha yofika khonze khona izinto ezikuye angeke zize ivume ukuthi ifike iphathwe iloko engizokusho. Yini kimi Angithi yini kimi isiphiwo ophiwe sona isiphiwo ophiwe sona. Dlamini imani ngaphikisa nodadewenu ngibuyela la uthe umoya onjani ngathi mina ubona into ezayo nento eyenzakalayo nento esazokwenzeka.
umoya ngikhulume ngomoya ngathi umoya ukhulume ngento enzakalayo right now. Ngithe kuSikhotheni akake manje sesiyavala bafethu kushaw 11. Ngithe umoya uthe kuSikhotheni kimi. uSikhotheni ukhona umuntu omhlolele ngesingisi washaya lapho into akade ngacabanga ukuthi ngakhulunywa. Lo muntu akayona inyanga. Lo muntu akayona but ukhuluma isilungu egqoka isudu noma begqoka ibhluku elimnyama nesheti elimhlophe isudu ingaphelele. Wakhuluma into emdidile. Waqede wathi lo muntu mina indlela yokukusiza I will just pray for you. Angazi noma lo muntu ukhuleke lichibi noma ini. Ikhona inkinga uSikhotheni abhekane nayo noma asafuna ukuyifunisisa kahle. Vele mina mawuthinta indaba yebandla uthi umoya kimi uSikhotheni ibandla azoba nalo uzoba nebandla laseZayoni. Uzosonta ngibona kushaya isigubhu ngizwa lento ifuna isigubhu kakhulu. Mosa ngamangala ngimzwile ethinta igama lokuthi mina ngidivorceile. Angamangala indoda ingahlali ingoba vele uvuke lo sisi ophumela uthiwa uRashni noma ubani ophumelana uthe uvukele lidlozi la kaSikhotheni livukile vele lavuka lama ngeenyawo ngoba lali indlonde namakhanda awu7 lavuka lama ngeenyawo selifuna ukuyikhombisa ukuthi mina kahle kahle ngubani. Ititekile mina umuntu ozothandana nalomuntu angambamba ngamanqindi ambambe ngezandla athi sukuma silingane ngoba ikhona into uSikhotheni njengamanje asayifuna emdidile. Wathi ake ngibone lo mfundisi ukuthi lo mthandazo wakhe uyasebenza yini. Wathi lo mfundisi ukuze ubone ukuthi lento yami iyasebenza allow Jesus to work right now. Akakakhulume manje singayilena le akakakhulume maybe uzogcina khona vele esontweni noma uyogcine buyila sazi. Isipho sami ngazalwa naso. Angisitholanga kuSikhotheni. Angisitholanga enyangeni. Ngizalwe naso. Ngaba nesiphiwo early ngisemncane. So angeke namhlanje uma ngidecide ukuthula ebunyangeni bese kuba neproblem. Mina ngithi kini nonke. Kuhle mangisathulile. Ningavumi ngikhulume. Kuhle mangisathulile ngizazikhulumela nje ngami ngendlela yami. Ngoba uma ngabe lento enzaka manje ngicabanga ukuthi into engasheka akayenzeki lutho. Akenzeki lutho nje ngoba ngakhuluma lutho. Laphani nje isizwe ngokweqiniso. And then khumbula ukuthi njengoba ngiphumile kanje akusho ukuthi impilo izoba lula. Akusho ukuthi futhi nale timing sebunyangeni ibilula. Into engizonitshela yona iqiniso ngiyalazi. Intila phakathi kinhlizweni zenu nalazi iqiniso. Mina ngikhulakile. Ngiyalala ebusuku abo manje ayeke nilale nina kumele linde 12 noqhatha manje noPeta. Kubi manje kumele niyochatha laphana nichele nyolala mina. Ubuthongo ubudede angiloyi umuntu angidingi iqhatha namuntu. Nyothi nje baba thesizulwini makhonza igama lakhe ngithi tip noma ngalala ngikhuleke kusala ngilela. Nyolala mina. Into engichazayo gogo Sikhotheni Ntombendala sala bekhuluma ngiyakupha namhlanje. Kulaleli gama elingichazile lodwa nanti alile ngizalwe nalo ubizo isiphiwo sami. Nalo ke lelo gama lelencane lokugcina ngizalwe nako kushuthi bekusenyameni namanje ngoba uphuma nento ebisenyameni yakho. Ileyo nje into engichazayo.
ukhumbule njengoba ngizalwe nayo anginikwanga uSikhotheni ungithole nginobizo naye into engifuna sikhulume ngayo eMakhehla ubizo uzalwa ngalo nayo ke into emele asikhulumeni okay manje asikhulumeni ke Khehla sicela isethi imilisi yakho asikhulumeni ubizo ngizalwe Khehla sicela 1 hour wakho ungalali mkhulu